Well, sanibonani, igama lami nguWasanda. Today I'm going to talk about symbolic dreams, video eqhubeka kule engangikade ngiyenzile where I was teaching about how you can interpret your own dreams. So kule video namhlanje I'm going to talk about symbolic dreams, but my focus will be based on birds, lezi iy'lwane lezi endizayo. Ukuthi if ever uyibona ephupheni lakho zona isuke zisho ukuthini noma isuke iqonda ukuthini. Isilwane sokuqala engizoqala ngaso ilento yokuphupha uthothi uphupha ubona i-oli noma uphupha ubona isikhova. Isikhova including in real life, isikhova is not known as isilwane esisuke sizele into enhle, especially if ever sifike ilokini egcekeni ebusuku noma sekushona ilanga. In most cases uma ukuthi ukubona emakhaya iy'khova ilezi iy'lwane ey'xoshwa kakhulu. So if you see them on your dreams noma if usibona ephupheni lakho noma uphupha ubona isikhova ephupheni lakho, it refers to a thief or a weak person ephupheni lakho in most cases, but kusuke kuwumuntu oyisitha. If ever nje uzobona isikhova ephupheni lakho, it refers to a thief or a weak person. So i-meaning yakhona usungayiqhuba based on i-foundation lesi engikubekele yona, because here I'm talking about symbolic dreams ukuthi if ever uyibona lezi iy'lwane zisho ukuthini. And then the following animals ilezi iy'lwane ey'ndizayo but ezama-predator kulezi ezinye iy'lwane. For example, isilwane esinjenge-eagle okuwukhozi noma ihawk okuwuhesha. If ever uthothi uzobona lezi iy'lwane ey'njenge-eagle noma ukhozi noma uheshe, zona they are different from i-oli. Lezo y'lwane y'suke zizokhuluma about so ezokhuluma ngale nto yokuphatha kuwena. It could be uphuphela mhlampe umuntu ozoba mhlampe kule nto yamakhosi noma uziphuphela wena, but kuwena kusuke kukhona le nto yokuphatha or ukwazi ukumeneja abantu. If ever nje uzophupha lezi iy'lwane ey'njengokhozi lelo noheshane lezi iy'lwane nje ey'kwazi ukundiza zizingele ezinye iy'lwane, zona they refer to ukuphatha noma ukurula abantu ephupheni lakho. And then isidlule sekulezi iy'lwane ey'bizwa ngamagwababa noma ama-crow. Lezi iy'lwane ey'bizwa ngamagwababa zona they refer to ubusathane ephupheni lakho. If ever nje uzoyibona, they are not there for a good purpose, because just like in real life lezi iy'lwane ey'njengamagwababa noma lezi iy'lwane ey'jwayele ukuletha le message ukuthi endaweni yangakini so kukhona umuntu ozodlula emhlabeni. If ever nje uzoyibona indiza, in most cases if you unothisa zijwayele ukuxoshwa mhlampe if ukuthi izodlula yalokhu ihamba ikhala. In most cases in real life they are there to tell you, to relay the message that endaweni yangakini noma kuleli gceke esuke edlula kulona kunomuntu ozodlula emhlabeni if ever kunganakiwe. So if usibona nasephupheni isilwane esinjengegwababa, it's not there for a good purpose. And then esinye isilwane esiconsider as amabhedi, le isilwane esinjengenkukhu noma iqoti. If ever uzophupha inkukhu, siqale ngenkukhu. If ever uzophupha inkukhu yona it refers to a blessed woman. Ushiye if ever uthothi uzophupha nje iy'nkukhu mhlampe ukweleta lezi zinto ey'njengamaladi mhlampe waphuphunyelwa iy'ngane noma kunezinto ey'ningi zomsamo eningazenzile kini, uyithola usuphupha iy'nkukhu. Washiye lawo ma-meaning nanokuthi mhlawumpe uthothi uphupha inkukhu enje. If ever seku-specific kune-meaning yakhona about ama-rituals wakho owaziyo wena ongawenzi. Here I'm talking about symbolic dream ukuthi if ever uyibona lezi iy'lwane noma ama-objects lawa engiwashoyo amele ukuthini. Inkukhu nje yesifazane ephupheni lakho, it refer to a blessed woman. Ngingasho ukuthi wena you are blessed woman noma as uwumuntu wesifazane ubusisekile, you have potential and gifts. And also kungasho ukuthi ngasho nje ukuthi if nje uphupha inkukhu, kungasho ukuthi you are a good woman to your husband and you have potential to be great. Isidlule sekule nto uthothi uphupha ubona iqhude lona ephupheni is different from inkukhu. If ever uthothi uzophupha iqhude ephupheni lakho, lona in most cases isuke izokhuluma ngalo muntu who is destined to become a prayer. Nje iqhude ephupheni lakho lisuke limele umuntu
onobizo lokuba umthandazi. It could be umuntu okwazi ukukhuleka endaweni kule category yamakhosi, mhlawumbe uthi umuntu ozokwazi ukukhulekela abantu endaweni, ushiye ngale ndlela enkulu, mhlawumbe uthi uzokwazi ukuba umuntu okhuleka endaweni. But it shows that you have this potential of leading people, especially with prayer, or lisho ukuthi wena you are prayerful. Ukuthi-ke kusuke lenzani iqhude ephupheni lakho, imessage yakhona usungayithatha uyiqhube from lapho, sidlule siye kule nto ekuthiwa ukuthi uphupha ijuba noma your dream of a dove. A dove noma ijuba ephupheni lakho, it refers to a woman, and nakhona isikhathi esiningi liyakhuluma ngomshado ephupheni lakho. If ever semaningi noma lilodwa, they have a different meaning, of which angikho lapho. Here I'm talking about symbolic dreams. Elinye iphupho elo ngizoli-add lelo phupha, mhlawumbe uthi ubona iqanda, cause iqanda it's a product most of cases of lezi lwane ezama-birds. If ever uzophupha iqanda ephupheni lakho, it refers to a woman, or sometimes it talks about i-wealth noma i-fertility. Sometimes it talks about i-wealth, umcebo, noma it talks about i-fertility, inzalo, or it refers to a good woman, noma lisho ukuthi wena if uwumuntu wesifazane you are a good woman. Igama lami ngu-Asanda. I was here to share my point of view. On today's video I was talking about ama-birds kwi-category ama-symbolic dreams, okuyi-video elandelwa noma esuka kule engangikhuluma ngayo, where I was talking about how you can interpret your own dreams. Message yakho noma umyalezo wephupho lakho usungawuthatha based on the foundation esengikunye yona. Thanks for watching my video. Until the next one, take it easy.